kuze kube ngikasidele uhlala nathi ngikasidele kuhlala nathi kuze kube phakade. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga ke kubaba uMabaso, ubaba uMazibuko, ngixolise Mwelase. Ngicela ke sivule ivangeli ngokukaJohane wokuqala. Ivangeli ngokukaJohane wokuqala. Ngikasidele uhlala nathi kuze kube phakade. Ngiyamazi ngikasidele uhlala nathi kuze kube phakade. Sizoqala ke ukufunda kuvesi 45. Siwamba nayo njalo nje sigcine kuvesi 49. ngokukaJohane 1 wokuqala verse 45 to verse 49. Isihloko phezulu, abafundi bokuqala. Abafundi bokuqala isihloko sethu leso phezulu. Ngizoqala ke ukufunda kwivesi lokuqala, ivesi lika 45. uPhilip wafumana uNathanayeli wathi kuye, simfumene lowo aloba ngaye emthethweni uMose kanye nabaprofeti, uJesu Kristu waseNazaretha, indodana kaJosefa. uNathanayeli wathi kuye, kungase kuvele okuhle eNazaretha na? uPhilip wathi kuye, woza ubone. uJesu wabona uNathanayeli eza kuye, wathi ngaye, bheka, um'Israyeli uqobo, okungekho nkohliso kuye. uNathanayeli wathi kuye, ungazelaphi na? uJesu wamphendula wathi kuye, ungakabizwa nguPhilip, uphansi komkhiwane, ngakubona. uNathanayeli wamphendula wathi, Rabi, uyindodana kaNkulunkulu, uyinkosi ka-Israyeli. Sisale sesiqhubeka. uJesu wamphendula wathi kuye, ukholwa ngokuba ngithe kuwe, ngakubona uphansi komkhiwane na? Uza kubona okukhulu kunalokho. Wathi kuye, ngiqinisile ngithi kini, niza kubona izulu livuliwe, nezingelosi zikaNkulunkulu zenyuka zehla phezu kwendodana yomuntu. Inkosi uJesu mayibusiswe ukufunda kwezwi lethu kuze kube phakade. Amen. Ngikasidele uhlala nathi
kuze kube ngikasidele uhlala nathi kuze kube phakade. Ngingathanda-ke bazalwane ukipha-ke isihloko sami-ke le ndaba yanamhlanje noma le ntshumayelo namhlanje. Lokho-ke sikubiza ngethemu, ngithi nje ithemu yanamhlanje ithi hamba ungabi nankohliso. Hamba ungabi nankohliso. Sifunda-ke indaba la ebekwa nguJohane, omunye wabafundi bakaJesu Kristu. Usibekela-ke la indaba noma ingxoxo nje eyabamfishane phakathi kaJesu Kristu nomfundi lo uNathanayeli, okusho ukuthi-ke ukubizwa kukamfundi uNathanayeli lo. Uzomangala-ke uma ubazi bonke abafundi abayi12 bakaJesu Kristu, angeke ulithole igama likaNathanayeli, kepha kuleli vangeli likaJohane ukhuluma ngegama noma ngalomfundi uNathanayeli. Kwamanye-ke amagospel, uMatthew, uLuke noMarko, akabizwa-ke ngokuthi uNathanayeli, ubizwa ngokuthi uBartholomewu, igama lakhe-ke leli. Uma uya laphana nje encwadini kaMateyu 10 ufunda nje ukubizwa noma uJesu Kristu ethuma abafundi, uyabalwa-ke naye uNathanayeli, kodwa ubalwa ngelinye igama likaBartholomewu. Angeke-ke ngingene ezizathwini zokuthi kungani uJohane esebenzisa igama likaNathanayeli, kepha nje naye wabizwa njengabafundi abanye. Wayengumfundi phakathi kwalabo abayi12 uJesu Kristu akabakhethayo. La sifunde khona-ke, sitshelwa-ke ukuthi emva kokuba uPhilip noma uJesu Kristu esebize uPhilip ukuthi amlandele njengomfundi wakhe, esingakubalula la ukuthi uPhilip naye wahamba wayobiza umhlobo wakhe uNathanayeli, okuyigama-ke esizolisebenzisa kule ntshumayelo yanamhlanje ngoba ilona lisetshenziswe kulesiqeshana esisifundile. Lithi-ke uPhilip wahamba lapha kuverse 45. uPhilip wafumana uNathanayeli kuye, wathi kuye, simfumene lo aloba ngaye emthethweni uMose kanye nabaprofethi, uJesu waseNazaretha. Siyabona-ke labazalwane ukuthi esebiziwe uPhilip wahamba naye, wathi angeke ngimshiye umhlobo wami uNathanayeli. Uma sithola-ke ngokomlando uNathanayeli usuka eKhana laseGalile. Sizakhumbula-ke ukuthi isibonakaliso esenziwa uJesu Kristu sokuqala emshadweni wasenza lapha eKhana laseGalile, lapho-ke esuka khona uNathanayeli, nokungekude nalapho ayakhe khona uPhilip. Okungenzeka ukuthi babe ngabahlobo abazana ngempela, besondelene ngempela. Uthi-ke ekuzwa lokho uNathanayeli uyabuza-ke kuPhilip, uthi kungase kuvele okuhle eNazaretha na? Uma ngawuthatha nje lo mbuzo ngiwubeke ngendlela yami kahle kahle, la uPhilip uthi yini kodwa engasivele eNazaretha, ngoba asazi lutho ngeNazaretha.
ayidume ngalutho. Asikaze sizwa ukuthi kunomprofeti ophuma eNazaretha. Asikaze sizwa ukuthi kunomuntu ohlonishwayo ophuma eNazaretha. Ngabe kukhona okuhle okungavela eNazaretha na? Lokhu kungenzeka ukuthi mhlambe yinto eyayikhona nje kubaJuda ukuthi uma indawo ibukelwa phansi babe ibukela phansi kuze kufinyelele la bengaboni lutho nje oluhle olungaphuma kuleyo ndawo. Mhlambe uNathaleli ubuza nje lo mbuzo ukulowo mqondo ukuthi ngizwe kahle nje uthi uJesu Kristu ophuma eNazaretha, ngoba phela uyazi uNathaleli ukuthi ngokwembhalo isiprofethi asishongo ukuthi uMesiya uyophuma kuphi eNazaretha. Sathini isiprofeto? Sathi nawe Bethlehem awumncane, ngoba inkosi eyobusa phezu kaIsrayeli iyophuma kuphi? Noma iyozalwa eBethlehem. Manje uma efika uPhilip ethi loyo okwalotshwa ngaye simfumene, uJesu Kristu waseNazaretha, indodana kaJosefa. Uma ufunda incwadi kaMikha u5 chapter 5 uverse 2, isiprofeto lesi abaJuda nabo bonke ababakhele izwe laseJerusalema ababesibambile, ababehleli kiso, esiprofetha ukuthi uJesu Kristu noma uMesiya oyobusa phezu kaIsrayeli uyakuphumaphi. uMikha 5 verse 2, kepha wena Bethlehema Efratha, omncane ukuba ube phakathi kwemindeni yabaJuda, ngiyakuphunyelwa ngovela kuwe oza kuba ngumbusi kwa-Israyeli, okuvela kwakhe kusukela endulo ezinsukwini zaphakade. Yilesi-ke isiprofetho bazalwane esasisemqondweni yabo bonke abantu bakwaJuda, bakwa-Israyeli. Ngaleso sikhathi-ke noma u-Israyeli wawusuhlukene, ngoba uNkulunkulu lithi iBhayibheli wabeka igama lakhe esizweni sabaJuda. Yilowo-ke isiprofetho, yileso siprofetho ababesibambile esasisemqondweni yabo ukuthi nje babebheke iBethlehem ukuthi uMesiya, inkosi, iyophuma khona. Ziningi izinto noma iziprofetho okwathi uJesu Kristu esefikile babone engathi kuyashayisana manje, engathi lo Mesiya okuthiwa usefikile engathi akazifezi lezi ziprofetho ezakhulunywa o-Isaya, ezakhulunywa o-Amose, ezakhulunywa yibo bonke abaprofethi ababengaphambilini. Ezinye nje zezinto ababezibhekile ukuthi uJesu Kristu uyothi uma efika azenze ukuthi uyothi uma efika uMesiya abakhulule embusweni wamaRoma, ngoba ngalesikhathi uJesu Kristu efika babe ngaphansi kombuso wamaRoma. Manje uJesu Kristu uma efika bathola ukuthi engathi lo akanaso isimo sokuthi angasikhulula phansi kombuso wamaRoma. Uma ufunda incwadi yezenzo uchapter 1, uJesu ezonyukela ezulwini etshela abafundi bakhe indlela akayophinde abuye ngayo. Izenzo chapter 1 u5 kuya ku6, ngibala izinto la ababezilindele ukuthi uJesu Kristu uma efika uyozenza. Uma ufunda izenzo 1 verse 5 kuya ku6, lithi khona labo u6, khona labo ababebuthene bembuza bathi, Nkosi, usuyawubuyisela umbuso ku-Israyeli ngalesi sikhathi na? Bakubuziswa yini lokho?
bakubuziswa ukuthi phela uthi useyahamba kodwa basazoqhubeka bona babe ngaphansi kombuso wamaRoma, ngoba phela iziprofeto zithi ukufika kaMesiya uyofika ezobakhulula embusweni noma ngaphansi kwesandla sombuso ngaleso sikhathi. Manje ziyashayisana lezi zinto ngokubona kwabo. Ingakho ke sithola abafundi lapha bebuza bethi ngoba usuyahamba usuyawubuyisela na umbuso esandleni sika-Israyeli? Okunye nje ababekubhekile kakhulu okwashiwo ngabaprofethi ukuthi uma esefikile uMesiya noma umbusi ka-Israyeli uyofika abuse phezu kwabo, afike ahlulele phezu kwezizwe zonke zakwa-Israyeli. Kepha manje sekuyashayisana ngoba uJesu Kristu kubukeke ngathi akasakwenzile konke lokho. Yikho-ke bebuza bethi usuyawubuyisela na umbuso esandleni sika-Israyeli na? Ngakho-ke uNathanayeli uma ebuza ngale ndlela akabuza ngayo, kungenzeka ukuthi emqondweni wakhe naye kukhona lezi zinto lezi ezashiwo ngabaprofethi. Yingakho sike simthola ebuza ethi kungabe kukhona okuhle okuyakuvela eNazaretha na? Uma-ke uzwa lawa mazwi kaNathanayeli, ngikuthatha lokho ngikubhekise empilweni zethu. Mhlambe nawe sebeke bakubukela phansi, mhlambe nawe usuke wathi uyakhuluma, mhlambe kunomhlangano womndeni kwathiwa thula, yini engavela kuwe? Kwathiwa thula, yini wena ongasitshela? Mhlambe awusebenzi, mhlambe awunakekile nje, kepha uma ubeka iphuzo olibekayo, mhlambe kusemsebenzini, thiwa yini wena ongayithula ugqoka kanje? Yini wena ongasitshela yona? Yini wena ongayenza, ongayikhuluma nje bese siba convince ukuthi lento ongayikhuluma iyiqiniso na? Kungenzeka ukuthi abanye bethu isikhathi eziningi babukelwe phansi. Nangu uJesu Kristu bazalwane wadelelwa eNazaretha. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga eshumayela esinagogweni eNazaretha bamnikeza incwadi. Lithi wafunda nje umbhalo othize, wathi uma esewufundile wahlala phansi bamgqolozela bambheka. Bathi uma bemgqolozela bambheka wathi lokho engiqede ukufunda sekufezekile, nina nonke nihleli laphansi kufezekile phambi kwenu. Lithi bacasuka bafuna ukumkhanda ngamatshe, bamkhiphela ngaphandle, bamhambisa eweni elikude elikhulu befuna ukuyomuyisela khona, kepha nje wafika kwenze njani? Wanyamalala phakathi kwabo. Ngani? Ngenxa yokuthi nabo baseNazaretha bazibukela phansi, ngoba eziprofethweni zonke akukho la kwakhulunywa khona ngeNazaretha. Kepha abazi ukuthi uJesu Kristu wazalelwa kuphi, ngoba bona babheke kuphi? Ukuthi inkosi yobuya eBethlehem. Uma ufunda incwadi kaLuka wesibili, ufunda ngokuzalwa kaJesu Kristu, lithi kwaphuma ngaleso sikhathi umlayezo wokuthi kubalwe abantu. Kukhulunywa ngecensus lokubalwa kwabantu esikwaziyo-ke nathi la eSouth Africa, siye sibahambe emva kweminyaka emthize uthole sesiyabalwa, emva kweminyaka othize uthole sesiyabalwa. Lithi nangaleso sikhathi esekhulelwe uMaria kwaphuma umbiko wokuthi akubalwe abantu. Lithi-ke uJosefa wathatha-ke uMaria ngoba base bezoshada, bakhuphukela eJudiya lapho bevela khona, ngoba kwakumele ukuthi umuntu akaye la azalelwa khona ukuze babalwe. Lithi-ke iBhayibheli nabo baya la okwakumele bebalwe khona endaweni lapho uDavide evela khona noma azalelwa khona eJudiya. Uma sebefikile lapha eJudiya, lithi-ke iBhayibheli izinsuku zikaMaria zaphelelwa.
Kwenzakalani ke lapho? Kwafezeka esinye isiprofetho sala ukuthi uJesu Kristu uyozalelwa kuphi. Kepha abakwazi abaJuda lokhu. Kungenzeka nokuthi uNathaneli naye akakwazi ukuthi uJesu Kristu wazalelwa eBethlehem, kwafezeka isiprofethi. Ingakho simthola ethi kukhona na okuhle okungavela eNazaretha na? Kukhona na okuhle okungavela eNazaretha na? Uma ufunda incwadi yamaHubo isitshela ngokuthi uJesu Kristu wayezovela engogcotshiweyo. Lapha amaHubo esibili amaHubo 2 ufunda kuverse 6 uya ku9 isitshela nje ngogcotshiweyo ukuthi uyofika esizweni sika-Israyeli asikhulule ahlulele kanjani. Uma ufunda futhi incwadi ka-Isaya 2 uverse 4 iyasitshela ukuthi esefikile uyokwahlulela abuse kaphezu kuka-Israyeli. Uma esefikile esezenzile zonke lezi zinto, umbuso oyakuza uya lapha kwincwadi kaJeremiya 31 isitshela ukuthi njengoba uIsrayeli sazi ukuthi wayesehlukene noNkulunkulu ngokomoya, uma esefikile lo mbuso ongomesiya uyokwazi ukuthi ababuyisele ngokomoya kuNkulunkulu, njengoba sazi ukuthi babe ibandla lasendulo, ibandla likamoya. uNkulunkulu akayibekile igama lakhe kubo ukuthi babe isibonelo ezizweni zonke. Kepha kubukeke ngathi uMesiya noma lo okuthiwa nguMesiya usefikile, kepha zonke lezi zinto engathi azifezeki. Ingakho-ke uJesu Kristu agcina ebethelwa, ngoba isikhathi esiningi babheka imibhalo, babheka iziprofetho, bathola ukuthi uJesu Kristu ezinye iziprofetho ezakhulunywa ngaye, kanti nabaprofethi laba abakhuluma lezi ziprofetho babengazi nabo ukuthi iziprofetho lezi ziyofezeka ngasiphi isikhathi, kanti ezinye iziprofetho ziyofezeka mhla uJesu Kristu ezalwa, ezinye ziyofezeka mhla esehambile emhlabeni wabuya ezohlwitha ibandla, kanti ezinye iziprofetho ziyofezeka esebuya manje nebandla ezokwakha ezobusa-ke manje emhlabeni. Yilokho-ke mhlawumbe ababe ngakuqondi, kanti kwakungambuliwe vele nakwanye abaprofethi ukuthi ngesikhathi esithile kuyokwenzeka okuthile, ngesikhathi esithile kuyokwenzeka okuthile. Bona kanti laba abaJuda noma abakhe iJerusalem babheke nje ukuthi azifezeke zonke ngoba usefikile, akabuse phezu ka-Israyeli, akabuyisele umbuso ku-Israyeli, akabuyisele u-Israyeli kuNkulunkulu spiritually. Manje nangu uJesu Kristu usefikile, uyahamba, bayazibuza nabo, ungabe usuyawubuyisela na umbuso ku-Israyeli? Uthini uJesu Kristu? Izikhathi uNkulunkulu akasibekile sokuthi uyakubeka umbuso wakhe azaziwa, naye uJesu Kristu uqobo lakhe uthi akasazi. Bayamangala-ke, uJesu Kristu uyanyuka-ke phambi kwabo bebuka, unyukela-ke ezulwini. Lapho-ke esifunde khona bazalwane, sifunda ingxoxo le engithe imfishane nje phakathi kukaJesu Kristu noNathanayeli. Lithi-ke iBhayibheli lapha kuverse 46 kuverse 47, uJesu emva kokuba uFilipi esembizile, lithi nje uJesu Kristu wambona eseza lapha, wathi uJesu Kristu uIsrayeli uqobo lwakhe okungekho nkohliso kuye. Um'Israyeli uqobo okungekho nkohliso kuye. Okusho ukuthi-ke bazalwane, uJesu Kristu zikhona izinto akathi uma ezibona kuNathaneli wavele wabona nje ukuthi nangu um'Israyeli uqobo, nangu ngqo ka-Israyeli okungekho nkohliso kuye. Ngithi nathi bazalwane engathi singaba abantwana bakaNkulunkulu, ukuthi uma esibona uJesu Kristu kungabi nankohliso kithi,
kungatholakali ichashaza kithi. uJesu Kristu athi uma esibona asho njengoba asho kuNathaniyeli athi nanga umntwana wami, nanga umntwana kaNkulunkulu okungenankohliso kuye. Sesizwile ukuthi kumele sihambe kanjani entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela ekhaya lezwi. Bazalwane, akusamele sitholakale kunenkohliso kithi. Akusamele sitholakale kunechashaza nje kithi, ngoba once kwanechashaza uJesu Kristu angeke akwazi ukusho lamazwi awasho kuNathanayeli, angeke akwazi ukusho lamazwi amnandi kangaka. uNathanayeli wazi wabuza wathi ungazelaphi na? Uthi uJesu Kristu ungakabizwa uPhilip ngakubona phansi kwesihlahla somkhiwane. Wayenzani lapha phansi kwesihlahla somkhiwane? Kepha singakafiki bazalwane lapha, ngithanda nje ukuthi sicacise le ndaba ukuthi onjani umuntu ongenankohliso, okusho ukuthi uJesu Kristu wathi uma ebheka uNathanayeli wabona umuntu onothando, wabona umuntu onomusa, wabona umuntu ongenamona, omnene, othobekile. Yilezo zinto ke nathi bazalwane okuthi uma abantu besibheka kumele zitholakale kithi. Abantu uma besibheka kumele bazibone kithi, baze basho bethi umntwana kaNkulunkulu lo okungenankohliso kuye. Angithi nanga umanyoni uthi baze bamhleba, bafika bazo-admitha kuye, bathini? Hayi, sake sanihleba nani. Kepha nje into esiyinothisayo ngani ukuthi ninokuthula. Ngobani? Akutholakalanga nkohliso kini. Nanga umIsrayeli uqobo lakhe okungenankohliso kuye. Nathi-ke bazalwane, uhambo lwethu emhlabeni kumele kube uhambo olungenankohliso, uhambo olungenachashaza. Yazi kwake kwenzeka enye indaba kwelinye izwi, uthisha nje efundisa wathatha ishidi elimhlophe. Ngicela nje ukuvula la bazalwane, ungivalela ukushaya umoya. Wathatha ishidi elimhlophe efundisa nje eme kanje walendlala nje lonke la elimhlophe qwa. Wababuza wathi nibonani? Abafundi bakhe bonke basho ngazwi linye bathini? Sibona ishidi elimhlophe. Okay, avume, sibona ishidi elimhlophe. Bese ethatha nje i-marking pen, afike nje abeke ichashaza kancane, aphinde ababuze futhi nibonani? Bonke basho ngezwi elinye bathini? Sibona ichashaza lapha ekhoneni. Okusho ukuthi bazalwane, ekuhambeni kwethu ngisho ungenza kahle, ungahamba impilo emhlophe, kepha nje uma ke kwatholakala ichashaza ngosuku olulodwa, abantu bonke bayobona nje lelo chashaza. Okusho ukuthi ngokwabantu kuyobe sekutholakale ini? Inkohliso kuwo. Uthi uJesu Kristu nanga umIsrayeli okungenankohliso kuye. Engathi nathi bazalwane singahamba uhambo emhlabeni olungenankohliso. Kungenzeka ukuthi ekukhuleni kwethu sahamba sakhohliseka, kepha manje sesitholile ithuba lokuthi siphenduke. Manje akusameleke ukuthi kuphinde kutholakale ichashaza, ngoba nje ichashaza elincane selimoshe zonke izinto, sekutholakala inkohliso kithi. Abanye abantu sebekhubekile ngechashaza nje elincane, ngokukhuluma nje okuncane. uPaul uthi ngelinye ilanga ngalapha encwadini yabaseKolose uthi ukukhuluma kwenu makuyoliswe ngosawoti, makube nomusa. Okusho ukuthi ke ekukhulumeni konke kwethu kungatholakala inkohliso, kepha ukukhuluma kwethu makutholakale kuyoliswe ngosawoti. Ukukhuluma kwethu kube nomusa ngaso sonke isikhathi. uJesu Kristu esezulwini azathini? Nanga umntwana kaNkulunkulu okungenankohliso kuye. Uma ubheka ke abantu uNkulunkulu akabathi uma ebabheka wathola ukuthi akunankohliso kuye. Uma ubheka nje ukubizwa kukaDavide, uNkulunkulu ukhuluma noSamuel uthi hamba endlini kaJese, endlini kaJese ngizibekele inkosi eyakubusa phezu kaIsrayeli. uJesu uyahamba uya endlini uSamuel uyahamba uya endlini kaJese, ufica uyamtshela uJesu ukuthi uthe uNkulunkulu
kuzophuma inkosi la endlini yakho. uJese ubiza wonke amadodana akhe ayisikhombisa, uyawabiza bonke. Uqale yokuqala uthi uyayipresenta kuSamuel, uthi uSamuel cha akakabiyo le. Abize yesibili, akhuluma uNkulunkulu, cha akakabiyo le. Abize amadodana wonke kuze kufike kweyesikhombisa, wathi uNkulunkulu cha akakabuye lo. Bese yabuza uSamuel, ngaba sephelele na amadodana akho? Athi uJese, no, ukhona nje umfanyana olusa izimvu nje ehlathini. Uthi uSamuel makabizwe eze la, zihambe ke izithunywa ziyombiza. Lithi iBhayibheli, kwathi ngangena nje uDavide, wathi uNkulunkulu nango-ke engimbekele ukuthi abe umbusi, abe inkosi phezu kuka-Israyeli. Ngobani? Wathi uNkulunkulu wayembheka, akangabona nkohliso kuye, akangathola chashaza kuye. Yilokho-ke bazalwane engizama ukusho la namhlanje, ukuthi uma sibhekwa uJesu Kristu makangatholi inkohliso kithi. Makufane nokuNathaleli okathi uma imbheka wathi nanga umIsrayeli uqobo lwakhe. Makasho amazwi afana nala uJesu Kristu kithi, athi nanga umntwana kaNkulunkulu uqobo lwakhe, okungenachashaza kuye, okungenankohliso kuye. Ngicela ukuthi ongakhona avula amawindi bazalwane, engathi kubanda engathi isifudumezi senza ukuthi kushise kakhulu. Usho njalo uJesu Kristu uthi nangu umIsrayeli okungenankohliso kuye. uJohane umbhaphatisi ebhaphathisa eJordani, lithi wakhuluma ngoJesu Kristu. Uma ufunda khona lapha incwadi kaJohane wokuqala uvesi 29, lithi iBhayibheli, ngangomusa wabona uJesu eza kuye, wathi bheka iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Ngisho uJohane umbhaphathisi engazange efika uJesu Kristu ezozithula kuye, ezothi sengifikile mina ohlala ushumayela ngami, sengifikile mina engizobhaphathisa ngomlilo. Lithi nje uJohane umbhaphathisi wathi nanti iwundlu, embona eza. Okusho ukuthi-ke bazalwane, ekuhambeni konke kwethu kumele sibonakale singenachashaza, kumele sitholakale singenankohliso, ukuze noma imuphi umuntu emhlabeni uma esibona bebone nje ukuthula, bebone umzalwane ukuthi noma ufuna ukumqala ungazi ukuthi uzomqala kuphi. Angithi siyezwa ebufakazini banamhlanje ukuthi abahlupha abazalwane bakaNkulunkulu bayafika bona futhi bezoxolisa ngenxa yani yokuthi umuntu uyasesha ukuthi kanti ngimhluphelani ngempela lo, ngoba phela akunankohliso kulo muntu, ngimhluphelani ngoba lo muntu unokuthula. Lithi bayafika bezoxolisa bathi ngiyazini selokhu ngakhuluma kabi kuwe, ngiyaxolisa ngakho konke engikwenzile kuwe, ngiyaxolisa ngakho konke engikushilo kuwe. Lithi bazalwane, uJesu Kristu wathi nangu umIsrayeli okungenankohliso kuye. Nawe ngiyakufisela usahleli lapho phansi ukuthi ngelinye ilanga engathi ngashiwo kuwe thiwe nangu umntwana kaNkulunkulu, kungapheleli nje ekutheni sengavuma izono, sengabhabhadiswa. Hamba phela ungabi nankohliso, hamba ungatholakala unechashaza, ukukhuluma kwakho kutholakale kuyoliswe ngosawoti, kutholakale kunomusa kuphi nakuphi lapho okhuluma khona. Ungathi hayi ngoba nakho phela namhlanje ngikhuluma nabantu abasha uzama ukufitha khona lento okuthiwa ukufitha in, ukhulume lento okuthiwa itsotsi-tala, aseyitholakele inkohliso kuwe. Ngani? Ngenxa yokuthi uzama nje ukufitha in. Kuphi nakuphi la sihamba khona masiveze uJesu Kristu, kungatholakala ichashaza kithi, kungatholakala inkohliso kithi. Angithi nangu kaManyoni uyasitshela ukuthi emsebenzini ubizwa ngogogo, ubizwa ngamagama, uyahletshwa. Uma cabanga nje ukuthi kuyokwenzakalani, uma ke wazama ukufitha in, uma ke wazama ukuzishintsha abonakale engathi naye usezweni, cabanga ukuthi uyokwenzakalani. Kuyothiwa usibone ichashaza, kuyothiwa nangu
umzalwane usejikile. Ukuhleba kuyoba kukhulu ukudlula lokhu okwenziwa ngalesikhathi samanje. Ngakho-ke bazalwane, masihambeni kungatholakali chashaza kithi, ngoba-ke uJesu Kristu uma ethola ichashaza kithi, lokho kuyosivalela ukuthi senze njani, singene embusweni kaNkulunkulu. uJesu Kristu uthi-ke kuNathaliyeli, ukusho lokhu emva kokuba uNathaliyeli esebuza ukuthi ungazelaphi na, ithi uJesu wamkuphendula wathi, ungakabizwa nguFilipi uphansi komkhiwane ngakubona. uNathaliyeli waphendula wathi, uyindodana kaNkulunkulu, uyinkosi kwa-Israyeli. uJesu wamphendula wathi kuye, ukholwa ngokuba ngithe kuwe ngokuba ngakubona uphansi komkhiwane na? Uza kubona okukhulu kunalokho. uJesu Kristu usho exactly amazwi ashiwo uFilipi. Uma uFilipi ethi wozobona, woza uzozibonela, ngoba uFilipi naye kungenzeka ukuthi uyabona ukuthi engathi uNathaliyeli usastakhe kulento yokuthi kukhona na okuhle okungavela eNazaretha na. Uthi-ke uma ufunda lapha ku-48 la uFilipi emphendula khona ethi, ungakabizwa nguFilipi ngakubona mina ungaphansi kwesihlahla somkhiwane. Lokhu kufakazela isiprofethi esisithola lapha encwadini kaJeremiya wokuqala uvesi 5. akathi uNkulunkulu kuJeremiya, ungakabunjwe esiswini ngakubona mina, ngakwakha ngakubeka waba yini, umprofeti, ungakabunjwa. Yafezeka selesi siprofethi. Uma-ke ungazibuza nje umbuzo ukuthi uJesu Kristu aze athi ngakubona uphansi kwesihlahla somkhiwane, ungazibuza nje ukuthi kanti yini le uNathanayeli ayeyenza phansi kwesihlahla somkhiwane. Uma singangathekisa nje singasho mhlambe sithi mhlambe wayefike uNathanayeli ahlale phansi kwalesihlahla afunde iBhayibheli, mhlambe afunde imibhalo, mhlambe afunde izinto eziningi ngoMesiya okwakumele afike. Mhlambe wayefika ahlale phansi kwesihlahla afike akhuleke, kanti akazi ukuthi uyabona emazulwini, kanti akazi ukuthi uJesu Kristu uyambona. Yingakho-ke la simthola uJesu Kristu ethi ngakubona wena. uFilipi engakakubizi, mina ngase ngikubone kudala, okusho ukuthi ubizwa nje nguFilipi, uJesu Kristu wayazi ukuthi lo ngelinye ilanga uyoba umfundi wami. Nathi ngathi ngingaba njalo-ke bazalwane. uJesu Kristu athi uma esibona, engasiboni senza izinto ezimbi, engasiboni senza izinto ezingalungile. Mhlawumbe umbuzo wami nje uthi namhlanje wenzani uma ungena endlini yakho, ngoba uJesu Kristu uyakubona. Ungakezi la enkonzweni, ungakaphumi endlini uye enkonzweni, uJesu Kristu uthi ngakubona. Ungakaphumi endlini ngakubona, ungakabizwa uFilipi phansi kwesihlahla. Uma uzolandela indaba kaStefani ekhandwa ngamatshe, uthi uStefani, ngibona izulu livulekile, ngibona indodana kaNkulunkulu ihlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Kusho uStefani esho engakafi, enzani, ekhandwa ngamatshe. Kungani esho lamazwi uStefani? Ingoba uJesu Kristu kumele afezekise lesi siprofethi sokuthi yena uyasibona. Noma kuphi, noma kusekusithekeni, kumele sazi bazalwane ukuthi uJesu Kristu uyasibona. Kumele sazi ukuthi uNkulunkulu uyasibona. Ngakho-ke siyakhuthazwa namhlanje ukuthi masihambe kungatholakali inkohliso kithi, ngoba uJesu Kristu wenzani, uyasibona. Uma singahamba emhlabeni noma phambi kwabantu kutholakala inkohliso kithi, baningi abantu abayokhubeka ngathi. Uthi uJesu Kristu ubusisiwe umuntu ongaya kukhubeka ngami. Cabanga-ke wena usuthe ungumntwana kaNkulunkulu,
usuthe usindisiwe, uthethelelwa izono, ubhabhadisiwe, bese kutholakala inkohliso kiwe. Bangaka abantu abayosizakala ngawe? Bangaka abantu abayophuma beshaya icilongo bethi wozani phela nizombona, wozani nizombona lo akahlala ethi ungumntwana kaNkulunkulu? Sithola ichashaza kuye, sithola inkohliso kuye. Mhlawumbe omunye ubeseseduze ukuthi akholwe ngenxa yenkambo yakho. Namhlanje ngoba wena wenze okungalungile, wahamba uhambo olunenkohliso, ukhubekile manje lo mzalwane, angeke salandela uJesu Kristu. Ngenxa yani? Yokuthi wena usuzipresente njengomuntu onenkohliso. Lithi-ke uJesu Kristu wathi kuNathaniyeli, nangu umIsrayeli okungenankohliso kuye. Nami ngithi bazalwane, sesifundiswe kakhulu ekhaya lethu, sesifundiswe kakhulu entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa ngenkambo, ngokuthi nje kumele sizithobe, kumele sibe mnene. Lithe lami bambisisa lokho osukuzwile, labambisisa lokho osukuzwile, uJesu Kristu azabuye. Ngoba uma ungakudedela lokho, uyowela ogibeni lukaSathane. Kade sikhuleka ngithi la, sikhulekela ukuthi amandla obumnyama angabi nasabela ezimpilweni zethu. Cabanga-ke usuhambile watholakala kunenkohliso kuwe, uSathane uyokuzuza. Uhlala esitshela-ke ubaba uNsibande ethi uma usuwile, hayi izitha zakho ziyoba ziningi. Akungeke isitha sakho kube umoya ongcwele kuphela, kepha kuyoba uSathane namadimoni uqobo lwakhe, ngoba bayothi uwe lo owawusihlukumeza ubiza igama likaJesu Kristu usuku nosuku, uwe lo usula uhleze esixwayisa ngalokho. Ngakho-ke bazalwane, masilwele ukuthi kungabi nankohliso ohambeni lwethu. Inkambo yethu mayibe clean, abantu uma besibona baguquke baphenduke. Ngobani? Akutholakalanga nkohliso kithi. Lithi-ke iBhayibheli, wayengakakhulumi engakabingeleli nokubingelela nje uFiliphu, wathi uJesu Kristu nangu umIsrayeli uqobo lwakhe okungenankohliso kuye. Nathi-ke makube njalo-ke bazalwane, sitholakale singenankohliso, ngoba uJesu Kristu ukuthi wenza okubi uyakubona, uma wenza kahle uyakubona, ubona yonke into eyenzakala emhlabeni. Niyamkhumbula uSawuli owaye ezingela ibandla, kepha uJesu Kristu esezulwini wenzani? Wambona enza into embi, ezingela ibandla. Lithi lo wafika kuye wamshaya ngonyazi, wawela phansi, wathini? Sawuli, Sawuli, ungizingelelani na? Ngobani? uJesu Kristu uyakubona konke ukuhamba kwethu kwasemhlabeni. Ngakho-ke ukubazalwane, uma uJesu Kristu ekwazi ukubona ukuhamba kwethu kwasemhlabeni, kuyasiphoqa ukuthi masihlezi senze okuhle, singatholakali senza izinto ezimbi emakhoneni, ngoba abanye abantu baye benza izinto ekusithekeni becabanga ukuthi ababona, kepha namhlanje ngizokutshela ukuthi uJesu Kristu uyakubona. Ngoba nangu namhlanje uthi ungakabizwa uFiliphu, ngakubona phansi kwesihlahla somkhiwane. Mhlambe wayeshumayela, mhlambe wayefunda. Wena usuke wenzani ngaleso sikhathi endlini yakho? Usuke wenzani kulelo gumbi lakho? Ngoba uJesu Kristu uyakubona. Hleze uma wenza kahle, naye uyosho amazwi akasho kuNathaniyeli, athi nangu umntwana kaNkulunkulu okungenankohliso kuye, engingatholanga chashaza kuye. Yilokho-ke bazalwane, umlayezo engiwuphethe nje namhlanje ukuthi masihambe phambi kukaJesu Kristu, singabi nankohliso, singabi nachashaza, ngoba uma kwenzakele satholakala kunechashaza, hayi bazalwane, ukuwa kwethu lokho, ukubhujisa kwethu lokho. Ukwenzani? Ukubhujiswa kwethu lokho. Lithi-ke uma ubheka lapha uPetro, yazi uPetro abanye ngiye ngizwe bethi wayenokukholo okuncane, ingakho wayehlezi nje enemibuzo ngoba wayenokukholo okuncane. Kepha mina uPetro ngibona ewumuntu obeka 110% kuJesu Kristu.
uPetro uma ebheka uJesu Kristu uyabona ukuthi uma nginoJesu Kristu angeke kwenzeke noma yini, ngivikelekile. Uma ubheka incwadi kaMarko 16 uverse 7, uMarko 16 verse 7, isihloko lapha sithi ukuvuka kaJesu. Lithi kwafika ingelosi la, ifika kubafundi, ifika koMaria Magdalena, uMaria unina kaJakobe naSalome, ababefikile bezobona uJesu Kristu ukuthi uvukile na, ngoba wayeshilo ukuthi emva kwezinsuku ezintathu uyovuka. Lithi-ke laba besifazane bafika bezobheka ukuthi inkosi ivukile ngempela na. Lithi kwabonakala kibo ingelosi. Uma ufunda uverse 7, ingelosi yabanikani umlayezo lapha yathi kibo, kodwa hambani nitshele abafundi bakhe kanye noPetro ukuthi uyanandulela ukuya eGalile, niza kumbona lapho njengalokho eshilo kini. Ngicela nje mzalwane uqaphele lapha ku7a la ingelosi ithi khona hambani nitshele abafundi kanye noPetro. Tshelani abafundi kanye noPetro. Mhlambe bese uyazibuza yini kuthiwa kanye noPetro? Ngoba phela uPetro nathi simazi njengomfundi kaJesu Kristu. Kanti yini manje yena sekungathi ukhishele eceleni? Ukhushele eceleni ngoba mhlambe ezoba yilida emva kokuba uJesu Kristu esenyukele ezulwini. Ukhushele eceleni ngenxa yokuthi usezoba ngumholi na? Umholi wabafundi emva kokuba uJesu Kristu esenyukele ezulwini. Ungazibuza imibuzo eminingi ukuthi kungani ingelosi ithi hambani nitshele abafundi bakhe, okusho ukuthi laba abayishumi abasabaliwe basengabafundi bakaJesu, kepha manje ithi kanye noPetro. Manje kuyaqala-ke ukuzibuza lapho umbuzo ukuthi kungani manje ekhishelwe eceleni? Ingoba kaseyiwuye na umfundi kaJesu Kristu? Uma ubheka incwadi khona le kuMarko u14 uverse 72, la sizophenduleka khona, sizokwazi khona ukuthi kungani ingelosi ithi hambani nitshele abafundi kanye noPetro. Masibheke-ke okuzosiphendula ngokukaMarko chapter 14 uverse 72. Lithi-ke iBhayibheli laselikhala masinyane iqhude. Ngokwesibili uPetro wayesekhumbula izwi abelishilo kuye uJesu lokuthi iqhude lingakakhali kabili uza kungiphika kathathu. Wakhala nokukhala izinyembezi. Impendulo-ke leyo bazalwane esiphendula kulo mbuzo esiwubekile othi kungani sekuhlukaniswa manje ukuthi hamba utshele abafundi bakhe kanye noPetro. Ingoba uPetro phela ngesikhathi uJesu Kristu eshushiswa lapha wamphika uJesu Kristu. Manje ingelosi yayikubona konke lokho, ezulwini kwakubonwa konke lokho ukuthi nango semphikile uJesu Kristu. Kwenzakalani? Kwatholakala ichashaza, kwatholakala inkohliso manje kuPetro. Ingakho-ke ingelosi sithi hamba utshele abafundi kanye noPetro, ngoba asisenaso isiqinisekiso manje ukuthi naye usazibala kanye nomfundi kaJesu Kristu na, ngoba phela la sigcina khona wamphika uJesu Kristu. Okusho ukuthi bezalwane, nathi uma siphikwa siyokhishelwa eceleni kanje, siyokhishelwa eceleni kanje. Kuyothiwa hambani kubantwana bakaNkulunkulu nitshele nobaba uMabaso naye. Anosala senimtshela nobaba uMabaso, anosala senimtshela naye ubaba uMazibuko, ngoba asenasho manje ukuthi kwenzakalani kanti ngobaba uMabaso, asenasho ukuthi kwenzakalani ngobaba uMazibuko. Ithi-ke ingelosi hambani nitshele uPetro, uhambani nitshele abafundi
kanye noPetro. Lithi-ke iBhayibheli lapha kuMark 14:72 uPetro esekwazi ukuthi into eyashiwo uJesu Kristu yenzeka ngoba uJesu Kristu wayembonile. Ngoba uPetro yena lo wathi la ufa khona Nkosi ngiyofa khona, kepha kwathi uma sesifika isikhathi sokufa wamphika. Sina siyenze njani bazalwane? Uma sesifika isikhathi sokufa siyokwenza njani? Uma sekufika isikhathi sokuthi abantu bangene, njengoba ubaba kade esho la ethi manje abantu sebengene abantu bevele bengene bekhomba umfundisi ngesibhamu bethi sicela amafoni, sicela umnikelo. Thina siyokwenza njani bazalwane? Angeke simphike uJesu Kristu, angeke sifane noPetro owathi lapho ufa khona ngiyofa khona, kepha kwathi uma sesifika isikhathi wamphika. Kanti emazulwini kwenziwani? Kuyabonwa, kuyabhalwa, kwatholakala inkohliso, kwatholakala ini? Ichashaza. Lithi-ke iBhayibheli wahamba lapho uPetro waphuma ekhala izinyembezi. EkaMateyu-ke incwadi ekaLuka noJohn lithi-ke wahamba ekhala umunyu. Emva kwalokho azange sisezwa ngoPetro. uJesu Kristu uyehliswa, uyenyuswa, uyabethelwa esiphambanweni, asezwa ukuthi kwenzakalani ngoPetro. Ngoba sigcine lapha ephika uJesu Kristu, sigcine sitshelwa ukuthi wahamba ekhalani umunyu. Okungenzeka ukuthi uJesu Kristu wehlise enyiswa, uyabethelwa esiphambanweni, uPetro wavele wahamba nje wayozivalela lapha azivalela khona, wakhala ubusuku nemini, wakhala imizuzu yonke uJesu Kristu ehlise enyuswa. Wayekhala nje uPetro ekhihla isililo. Ngoba bazalwane uJesu Kristu lapha encwadini kaMateyu entshumayeleni yasentabeni ngithi u5 uverse 4 uma ngingaphosisi, u6 uverse 5 uma ngingaphosisi, uthi babusisiwe abakhalayo ngobani? Bayakududuzwa. Kungenzeka ukuthi amazulu abuye athinteka futhi ngokukhala kaPetro, abona ukuthi hayi wenza iphutha umntwana kaNkulunkulu, wenza iphutha waphika uJesu Kristu. Lithi iBhayibheli wakhala, waphuma ekhala lapho. Mina ngithi ngokubona kwami wayekhala zonke lezo nsuku ezintathu uJesu Kristu esefile. Wayekhala nje uPetro. Kwathi ngokuvuma kaJesu Kristu ithi ingelosi, ngoba okusho ukuthi amazulu abuye amkhumbula ngani? Ngenxa yokukhala. Ngobani? uJesu Kristu uthini? Babusisiwe abakhalayo. Ngobani? Bayakududuzwa. Okusho ukuthi ithi ingelosi hambani nimbize naye, ngoba simbonile ekhala umunyu, simbonile ekhala isililo. Okusho ukuthi uyazisola. Okusho ukuthi bazalwane uma singazisoli ngezinto esizenzile sazenza kuJesu Kristu, angeke bazalwane sithethelelwe. Okusho ukuthi uPetro wabuyiselwa kubafundi ngani? Ngokukhala. uDavide uthi iminikelo kaThixo eqobhokileyo. Hey, umama lokhu-ke uzongizwa manje. Ithi isiXhosa iminikelo kaThixo, uThixo angeke ayidelele iminikelo yomuntu enikela eqobhokile, eyaphukile, ekhala. Okusho ukuthi uma unikela ngezinyembezi, ukhala kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyakubona ukukhala kwakho, uyalibona umunyu lwakho, besenze njani? Akuthethelele kuleyo nto oyenzile. Kepha kumele ukuthi ube nomunyu, ungakhale nje inyembezi zengwenya. Angithi ubaba uhlale esho la ethi abanye uma bevuma izono, hey, kube ngathi bafunda inoveli. Abanye bayakhala, ubone ukuthi iyabathinta ngempela lento eyenzekile, ibaphatha kabi lezi zinto abazenzile. Lithi-ke iBhayibheli yathi ingelosi, hambani nitshele abafundi bakhe kanye noPetro, ngoba uPetro wabuyiselwa kuJesu Kristu ukuthi abe ngumfundi ngani? Ngokukhala kwakhe. Ngoba uJesu Kristu phela uyo wathi babusisiwe abakhalayo. Ngobani? Bayakududuzwa. Okusho ukuthi uPetro kulokho okukhala kwakhe kulezo nsuku waduduzwa yini? uJesu Kristu. Lokho okukhala kwakhe waduduzwa yilawa amazwi ukuthi hambani nimtshele. Bambiza-ke
bamtshela naye ke uPetro. Uma ufunda lapha incwadi uzama ukuthola ukuthi kwenzakalani ngabantu abamesabayo uNkulunkulu. Incwadi kaMalaki 3 uverse 6 uverse 16 bazalwana. Incwadi kaMalaki chapter 3 verse 16 lithi ke khona abamesaba uJehova bakhuluma bodwa omunye nomunye, uJehova waqaphela wezwa kwalotshwa phambi kwakhe incwadi yokukhumbula abamesaba uJehova bezindla ngegama lakhe. Okusho ukuthi bazalwane, yikho lokhu okwabuyisela uPetro, ngoba wahamba wayokhala la kakhala khona, kanti amazulu ayambona ezindla ekhala umunyu. Okusho ukuthi nawe uma uxoxa emsebenzini, emndenini, ukhuluma ngoJesu Kristu, ukhuluma ngokuthi abantu baphendulo. Lithi iBhayibheli la encwadini kaMalaki 3 verse 16, uNkulunkulu uyakubona konke lokho. Bese enze njani? Abhale encwadini yakhe yokukhumbula abamesaba uJehova bezindla ngegama lakhe. Okusho ukuthi bazalwane, ekuphileni kwethu sonke kumele senze njani? Sizindle ngegama likaNkulunkulu ukuze sithole amagama ethu ebhaliwe encwadini yokukhunjulwa kwabamesaba uNkulunkulu. Uma ungamesabi ke uNkulunkulu, uma ungazidli ngegama likaNkulunkulu, uma ungakhulumi ngoJesu Kristu kuphi nakuphi lapho uhamba khona, angeke ulithole igama lakho libhaliwe kule ncwadi la umprofeti uMalaki asho khona, athi khona abamesaba uJehova bakhuluma bodwa omunye nomunye. Okusho ukuthi njengoba siyilana nje bazalwane, kuyabhalwa emazulwini ukuthi ngelanga elithile abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, abazalwane ekhaya lezwi bahlala phansi baqoqana esikoleni eGiyane Primary School, badlinza ngegama likaNkulunkulu, badlinza ngoJesu Kristu. Kuyabhalwa konke bazalwane. Cabanga ke uma wenza ukubi, uma uhamba uphafuza amanga, uhamba uba nomona, uhamba wenza izinto ezingalungile, cabanga ukuthi kubhalwane emazulwini. Kuyabhalwa ukuthi ngosuku oluthile umzalwane othile akenzanga kahle. Ingakho-ke bazalwane, umlayezo wanathwe namhlanje usikhuthaza ukuthi senze okuhle ngaso sonke isikhathi ukuze sizithole sibhaliwe encwadini yokukhunjulwa kwabamesaba uNkulunkulu. Sihambe uhambo olungenankohliso. Okusho ukuthi inkambo yethu bazalwane mayitholakale iclean ngaso sonke isikhathi, kutholakale siphila impilo engcwele okungenankohliso, okungenachashaza. Ngoba once kwanechashaza, abantu abasenandaba ukuthi wena ubushumayela for 10 years for 20 years, babheka nje lelo chashaza, bafocuse kilo. Ngenxa yokuthi nawe usutholakala unechashaza, usathane nayo useyithola indawo yokungena, bese utholakala unenkohliso. Bese kwenzakalani? Sithe singusathane siyakuzuza. Abanye abazalwane behluleke-ke ukuzibuyisela, njengoPetro owahamba ekhala, owahambe nomunyu. Wenze njani wena mzalwane uma uthola ukuthi awenzanga kahle? Uma uthola ukuthi ukhona umzalwane othe uma ukhuluma mhlambe wakhubeka, awuhambe uyokhala uNkulunkulu, ube nomunye ukuze phela uNkulunkulu akubuyisele, ukuze uNkulunkulu asho, uJesu Kristu asho athi nangu umntwana wami, nangu umntwana kaNkulunkulu okungenankohliso kuye. Inkosi-ke uJesu ibusise lamazwi kuze kube phakade. Amen. Ngicela-ke kaManyoni ungithathele iculo unumber 77, bese ngicela ubaba uMabasa asikhulekelele izwi esesilitholile-ke namhlanje. Angazi-ke noma uzawashawa wonke amavesi, kepha nje ngicela nje ungithathele u77, sikhuleke sisho-ke isibusiso emva kwalokho. Namhlanje umoya uthandaza
sesizwile sokubonga uNkulunkulu wethu, silizwile ilizwi lakho uNkulunkulu. Wena somandla awuhluli ngalutho, wena somandla unemandla. uNkulunkulu umunye namunye kungenile enhliziyweni yakhe Baba, umunye namunye lana phakathi kwale ndawo uzwile wena somandla, uvule inhliziyo yakho uNkulunkulu. Umntwana wakho ukhulumile ngelizwi lakho wena somandla, usibonisile indlela nala singahambi kahle, kuthi wena somandla sihambe kahle. Esikhathini samanje sisaya emakhaya, sicela usikhanyise emaboneni ethu, kube wena uzihambela phambili ngegama lakho Kristu Jesu, amen. Jesu Kristu Usawa Nkosi yethu Jesu Kristu, uthando lukaNkulunkulu nobudlelwane bukaMoya Oyingcwele makube kithi sonke ngabanye bawami kuze kubuye Inkosi yethu Jesu Kristu izolanda ibandla layo.